Yebo, yaqala impilo entsha, yajabula eyakwethu, zagiya ezakwaShange, zithi umakoti ngowethu, uzosiwashela siphekele. Konke okuhlanganiswe nguNkulunkulu kuhle futhi akunakuhlukaniswa umuntu. Kwafudumala kwethu, kwamhlophe kwethu, phela umkhwenyana usezoba ikhanda, inkosi futhi nenhloko yekhaya. Phela usethole indoni yamanzi eyakuqaphela konke okwenziwa endlini yakhe, ingadli isinkwa sobuvila. Nabantwana bakhe bayakusukuma bambusise, nomkhwenyana wakhe uyakudumisa ngokuthi baningi amakhosikazi amahle, kodwa wena ubadlula bonke. Amakhosikazi akhuthaleyo, kodwa wena unumber 1. Nize nihlale kuleso sihlalo enibekelwe uNkulunkulu ukuthi nihlale